Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uthukuthelise abantu abaningi umculo uKhelly Khumalo abasale becasuke egane bedine unabo. Sanibona nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi elanibona khona le video. Mangoqala sijona leli khasi uhamukele igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Abantu abaningi enkundleni zokuxhumana basale becasuke ngendlela emangalisayo emva kwevideo efakwe uKhelly Khumalo yakhe becula ingoma yakhe ethi esiphambanweni lapho ke ebegqoke khona izingubo abazithathe njengento engekho esimeni okuyijamsuit. Bafethu ke abantu umva kokubona le video ebilapha ku Facebook kanye nakuTikTok bacasule kakhulu ikakhulukazi abantu abangamakhola abathe ngampela le ndlela agqoke ngayo ecula lengoma akutshengisi ke ukuthi umculi wokholo. Abantu ke bafethu babe sebemhlasela besho izinto ezahlukahlukene. Mina bafethu ke njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngizofisa ukwazi ukuphawula kwakho ngalolu daba khona lapha ku comment section. Ngitha ngibambeke evidweni elandelayo nazo.